Okhulumayo nguSibongile. Kulesi siqephu sizobe si-multiplier futhi si-simplifier ama-radical expressions. Lana sinikiwe-ke isibalo sethu u-5, 3 square root, no-2x to the power 2 kanye no-3, no-3 square root saka-4, x to the power 4. Lana esinike kona sizokuguqula uma siqhubeka nesibalo lesi esinike sona. Ake sithi siyenze isibonelo sizokwazi ukuchaziseleka kahle. Uma ngine 3 square root saka x, impendulo engizoyithola ngu-x no-1 ngaphansi kuka-3. Lana-ke sobuyele esibalweni sethu sizoguqula lokhu sifake ama-bracket. Guqule le square root bese siphinda le number 5 mphinde ngo-3. Uma sesiqedile lapho sibuyela kulama square root lanke siwaguqula sifake ama-bracket sikhiphe i-square root. Lana zothi 2x to the power 2 to the power 1 ngaphansi kwa-3 ngimphinde ngo 4x to the power 4 to the power 1 ngaphansi kuka-3. Sesiguqulile la uma siguqulile sizochubeka ngalesi balo lokhu okusema-bracketini sikuxazulule. Fana ukuthi x ngimphinde ngo-bx, loko impendulo yami kuzoba ngu-a ngimphinde ngo-b okuma-bracket to the power x. Nala kuma-bracket esinikezwe wona so kwenza kanjalo, so sihlanganisa. La ngizothi 2x to the power 2 ngimphinde ngo-4x to the power 4 ne-exponent 1 ngaphansi kuka-3 bese sibuyela kule nombolo zethu iphinde 5 phinda ngo-3 ngizothola u-15. Bese uma sengiqedile kanjalo ngizozihlanganisa le nombolo lezo 2 ngimphinde ngo-4. Impendulo engizoyithola lana ngizothola lokhu okulandelayo u-6 ngithi x squared ngimphinde ngo-x to the power 4. Impendulo engizoyithola ngu-x to the power 6. Uma sengiqedile ngifaka ama-bracket ngithola u-1 ngaphansi kuka-3 bese ngithatha ngiyenze impazamo enkulu la ngiyaxolisa. U-2 nomphinda ngo-4 ngizothola u-8 bese ngithi x squared ngimphinda ngo-x to the power 4. Impendulo engizoyithola ngu-x to the power 6. Ngivale ama-bracket wami. Uma sengiwavalile ama-bracket wami ngizobhala le exponent. Ake sivale ama-bracket bese ngizothi 1 ngaphansi kuka-3 bese ngithatha lo 15 engimtholile ngimbhala eceleni. Uma sengiqedile lapho lezi ezikuma-bracket ngizosihlukanisa. U-8 uzoba ne-bracket lakhe kanye no-x to the power 6 uzoba ne-bracket lakhe. Ake sibhaleni la u-8 to the power 1 ngaphansi kuka-3 ngizomphinda ngo-x to the power 6 no-1 ngaphansi kuka-3. Uma sengiqedile kanjalo thatha u-15 wami lo engiphiwe wona bese ngizozihlanganisa la. Lo 8 ngizomphinda ngo-1 ongaphansi kuka-3 lo sinikezwe wona. Impendulo engizoyithola ngizothi 8 ngaphansi kuka-3 ngizothola u-2 bese ngiya kumakhelwane la u-x to the power 6 engizomphinda ngo-1 ngaphansi kuka-3. Impendulo engizoyithola uma ngenza kanjalo ngizothi 6 ngaphansi kuka-3 ngizothola u-x squared.
Uma sengicedile ngizothi 15 ngimphinda ngalo 2 lo engimtholile ngizothola u-30 lo ngiziphindile bese ngiya ku-x lo x squared engimtholile ngiguqula umbala x squared lo ngimtholile ngizombhala la ngaphansi x squared. Nayo-ke impendulo yethu esithe sayithola uma sixazulula lesibalo esithe sanikezwe sona. Siguqule ama-square root safaka ama-bracket. Loko kuyafana noma kube bengifake ama-square root ngachubeka na bengisazothola lokho engikutholile ekugcineni. Kukuwe ukuthi ukhethani, ama-square root noma ama-bracket. Uzoyenza ngendlela ewena ekulungele. Ngiyabonga.